Ha! Oyibo. Ha! Oyibo. Abeni wena wakuhlengisa kanjani? Musi yahluleka. Uthini? Hawu! Basalo namanje. Mfethu, ngithathe into. Wasijwayele nje kahle. Mfethu. Ithi ngiyimali yami. Musuloko njaya sanibona. How's it guys? Ngiyaphila. Sure guys, kade nginilandela bafethu. I just want to know mfethu ukuthi mhlawumbe niyakuphi? Botanic garden. La elokhozaneni etamini. Ha. Siyorelaxa, sidipholasi, kuyomnandi noBhey wethu. Bhey wethu. So sister nina no uthuni sandana lo mjeti. Yes. Wena mfethu. Lapho mubi kanjani lo mjita? I'm very jealous. I am jealous. Ngeke. Sanana Need the both. muti brother. Yabamba uyithuna manje yabona ya. Ngonhle no PK. Wena Ya mina. uthandana nalo sisi? No. Nalo. Yeah. Wena Yeah. uthandana nalo? Yeah, ngithandana naye. Nawe uyilo? Yeah. Can't. Siyathandana sonke. Yazi bathi three izinto so ngizibambela amawele nami yabona. Abantu bami. Kanjani? Thandane nabo kanjani sami? Ngithandane kanjani ukwenze kanjani ukuthi nina ngigcine sorry guys la ngigcine senithandana lo mjita? Okay, yimi ngiqale yazana naye, then saqala sathandana. Then mangimane ngiya endaweni yakhe la hlala khona, bengimane ngiza ngisisi wami. So yilapho ke ahlangana khona. Yeah. Ha. Wena wayivuma leyo chance. Wena sami nawe wamthanda vele. Yeah, so if uthandwa ithini lami ngizohlula yini ukuthi nami ngimthande? Ungayekela yabona ngihlezi bathengela istock suite bayajabula yabona. So yeah. Mfethu uba igama lakho? Mina igama lami uJunior. Junior. Sure. Siswami nobani? Bukamoso. Bukamoso. Bonke. Yeah. It's about that time. It's going great company. Hayi namanga la. Wena mfethu? Yeah, mina. Wena uthandana noBukamoso? Ubunhle. Nobunhle. Yeah. Uthanda uzani ngalala? Yeah. Wena. Yeah, mina. Haw. Sande sikasingana nithandana? So hlanganisa unyaka ngi16. So wena siswami awuthandani nomunye umfana? Uthandana noJunior kuphela? Uyi1. Manje nenze njani mase kumele kwenza ishi la mhlambe? Yazi njani omunye ungena ekseni uyingena ebusuku. No, siyasebenzisana. Yeah, niyabambisana. Yeah. And they understand one. Yeah. My brother is even skinny. He's lacking testosterone at this point, dog. It can't be. So yeah, umnandi. Niyamthanda futhi. Kakhulu nginhliziyo yami yonke. So I want to know from you, yini leyo ithanda ngoJunior mfethu le kwenza ukuthi uzuvumele nosisi wakho ukuthi azozwa lolu lolu? Yonke into like ukam, Yeah. understanding, Yeah. like yonke into nje like into engiyifunayo emuntwini. Mantombazane, bhalana ama notes. It's about that time. Bayakwazi ukuthi bamemeza uJunior Nkosi yami Jesu. Wena siswami, what is it that you love about Junior? Okay, so mina uspend quality time nami. Ungiphatha kahle, ungithenga izinto ezimnandi. Yeah. Sure. How? So when Junior, what is it that you love about Ubuntu? Ubuntu esho yangichaza yazi. Uyazi ngenza ngijabule ngimumjita nami emajiteni yabona. Hlezi nginayo isikhathi eside nginaye my sister lo nayo yangichaza yabona. So bobabili kanje banginikeza quality time engisifunayo so yeah there's no need ukuthi ngibachithele. So ufile kanjani wena mfethu mawusu kumele umtshele ukuthi ufuna uku-add ubukamuso kule relationship? Ngizange ngimtshele next na ubone sokuyenzakala ngathi menjiki. Wena Umdlali webhola lo mjita. kanjani nina niphuma hayibo thina sikhulana ningekho nina yazi ngaze ngibe nalenhlanhla amadabule mfethu. Hey Vusi ngaba umcimbi wejado. Yeah mfethu, so my brother yakwazi ukunisatisfy na kwisizolo yaliqhomisa akhathali. Ushaya ipimbiza umgondoroyi noma ushaya umpezo Leya la ikhoneni la ethengisa. yeah kukuphi ekhaya my brother? eMpumalanga kwaGafontein. Big up to Mpumalanga kwaGafontein bafethu niphethe indoda emadodeni. So I want to know from you my sister, do you trust my brother? Kakhulu nginhliziyo yami yonke. In a scale of 100 simthemba kangakanani?
1 or 10. 1 or 10? Yeah. Do you trust yourself? Yeah, I do. In a scale of 100? 200. 200. We have got 310 on your side. That is beautiful. So Swami, do you trust your man? Yeah. In a scale of 100? 100. Do you trust yourself? Yeah. In a scale of 100? 102. 102. We are on 202. Tell me, ukhona omunye umuntu ojola naye besides my brother? No. Akekho ujola naye kuphela. Mama, ukhona omunye umuntu ojola naye besides my brother? Akekho. Njayami. Do you trust her? Kakhulu. In a scale of 100? 99. 99. Yeah. In a scale of 100? 99. 99. Do you trust yourself? Yeah. In a scale of 100? 100. 100. We've got 298. It's Beverly King. It's about that time. My name is King Ginger, Cream de la Cream, as you all know. Siswami, ngizocela umuphi haki. It's 298 ngampela. Ukuthi uyamthanda. Same applies to you. Mabeqeda ngizocela ubaphi umuvi mase ngiyanika. Ane? So we start with you. Washa. You will never Extend. know. Maybe it's the last hug. Hugs, Ginger. You will never know. Why he has to Stop repeat? taking Go meeting babili. notes and let I ClickUp don't know AI if you Note lose Taker one. do it for you. It Basta allows you to John focus Gisco, on your Mokile, meetings, their cheats, or not to your be heard notes. twice or It what? captures Comment everything down below. from Stop action again, items guys. Says the to Jan. Calculate ama-cheater la South Africa uzoba nama-cheater kakhulu. Maybe it's the last hug. Double the trouble. Njayami. Ngifuna ukuthi nje it's a Beverly King. It's Bli-Bli-Cling. Biblical in le. So kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test awuyima. So kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test awuyima phela ngiqede. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Angithi wena siswami uthandana namuntu uthandana my brother phela. So there's no one who oflexa naye besides ukuthi ukhuluma nomuntu wakhe ngithi. So we're going to switch phones. We're going to give him ama phone ethu ukuthi check ukuthi ku WhatsApp siflexa nabo bani. Same applies to him. Uzosinika ifone yakhe nathi si check sibone ukuthi yena uflexa nabo bani. Angithi wena utransparent njayami. Yeah. Why uvunyelwa imamazi manje? Yeah. Anjayami. So chichala ngamafoni kodwa amafoni azoza kumina. Okay. Thank you. Yabonga. No problem siswami. Later. Yabona manje. Ama-brother unga-cheat. Una-two, ufuna ngaki. Ufuna ngaki ndoda. Awu. Ngomambele. Why you look greedy? Awu mfethu akufani-ke nawe. Hlehla kancane mfethu ungene la. It's about that time, couple switching phones mntanami. My name is King Ginger, Cream de la Cream. Ntwana nje yase King Ginger. Hey, indaba manje lokunini wo guys. Nikhuluma ngani? What's on about? Siyazikhulumela. Nesikhulumela. It's going bananas, eh? Yasenza kanjani? Sure. So qala ngefoni my sister. So mina nawe so checka amafoni abo. Ane? Akunankinga. All right, so ngicela ubuyela ngale. Kodwa iphini leli labheka phansi leli esekwa left ke nalo. Athembisi ke manje. Ane? Akunankinga. All right, so ngicela ubuyela ngale. Yep. Batham cela uze ngala. Yep. Mina ngizoma la. Yep. Sizoqala ngekapu kamusho. Ipe yakho buku. This one. All right. Ngicela ungivulela eyakho ifone ibukamusho so that sizoqala sibone ukuthi wena na bamba lakhe njayami. It's about that time, couple switching phones mntanami. Now WhatsApp imalapho ke. All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to type that Trondus. Yabona, type I love you ngendlela ajwayele ukubhalela ngayo. Sharp. Makuvela wena usho. Yeah. Power to that. Power to that. Awunjayami. Shizolo. Delete lapho. Type uthi I miss you. Ufake ne heart. Okay. Okay. You want. Phuma lapho. Type uthi sex. Yini? Type uthi sex. Washeka manje. Siswami. Excuse me, kanti nina banisheli yini mhlambe wena bukamuza bakusheli? Yeah, banokungishela. Ngicela ungibambele ushuthi ngisashuthi. Ngizobuya ngifone. Uyibamba. Bakusheli? Mara angibafuni. Awafuni. You want. Tshelile, ngiyamthemba mina. Phuma lapho type uthi I'm pregnant. Pregnant. Type njayami indaba mfethu utatezele mfethu. Kanti wena indaba mfethu. Pregnant. Awu, ngoba siya check might no results akunankinga. No results. It's fine, boom.
faka i-emoji ebrinjol nepentries. Baseka bobabili. Bathanda ibrinjolo nepetshisi. Yazini. Yeah, right bane. Asiphumeni emgaqweni. Hayi, no results. Wozani ngala. Wozani ngala. Ngiyamazi umuntu amyangichithela next prime. Phuma lapha phum. Facebook kon. Phum. Instagram kon. Buya WhatsApp. Buya wakhe. Tsapha lapha ku WhatsApp uthi come outside. Yeah. Uyazi. Twini. Ewele uyazi mfethu. Hayi bafo. Next. Akuseka kakhulu ke lamathini manje. Angiyamthemba umuntu wakhe. Sacela eka Bontle. Ungivulele sesicela ungabambi ikhanda makumele vulivona let. Njaya Ubuhle noma yini watatazela chinja. makumele vulivona let. Njaya game. Sure. What's up lapha? Okay. I love you. Factually ngeke. Bangishayela obvious. Angibona msi. Akuthembisa kuye mfana. Ungasangibonisa futhi makuvele nokho ikhanda udelete. Type uthi sex. Hayi next prime. Kanti wena uyiceli ni sex kubona mhlambe noma vele izenzakalele njengomoya engcwe. Hayi, ngithumele love letter lapha ngiletha email bayibona. Hayi na wena athi awulishisa lo delete lapho ufake brinjolo. Nepentries. Niyawazi ukuthi uqonda ukuthini ubrinjolo. Phuma lapho. Dog. Chaza wajabula. Una Facebook? Cha. Instagram. Next. Yabafazi. Abafazi. Endlini. Yeah, endlini. Lokulandelana nalomfana. Nje yena yedwa. Awubhale lapho uthi come outside. Outside. Khona lembongolo uthola ukulala ishwangololo linokufika nje nathi hey uthi ngithule hey ePitoli bengaze bethi ngithe Hayi wena nothi ba. akitsibi okitsubile tweka Hayi nginameli shibishiti ba. Yes, angiyabathemba. Washa. Sure. anjaya asikuqisa ngamadolo uzalo siye piputi vula la Brother ukwazi Musa ukuchitha. kansondela Awukwazi ukuchitha. Akakhona Vula uthachitha mkhulu, guys. vula. Cabangani comment down below. Akakhona. ngizoyibambisa wena kodwa sizoyichecka sonke uhlehla okay now Uvusulindile ukuthi achitha umbheke usuzokhotholemi. Lindile uvusi. okay now WhatsApp cela ume lapha all right guys we're on WhatsApp right now and we are about to type the trenders type lapho uthi I love you ngendlela ajwayele ukunibhalela ngayo I love you awuthama ntwana wakushayile nama amantombazana Hayi bangishili mina hayi. Anginaso isikhathi. Ngithanda ne2 phela. cela ungifundela leli Ubani senhlanhla? Green. sholoto Ubani senhlanhla? Igama lakho lesi2. Hayibo. Since when? Awu wona azange wathi sinenhlanhla elinye. Ucheka lapho kayidi angithi ubunhle sinenhlanhla likhona la. Ungacama manga. Amanga wona. Yekela manga. awuthami nawe ke lamanga simple kanje Eish. uba usinenhlanhla Hayi igama lami lesi2. Sokuyigama lakho lesithuma. so nibhalelwe I love you cela ungene kwi-media lapho kusinenhlanhla ubone ukuthi abasendelani nithombe lapha didisa wena la Teamwork. La kuthi kwenzakala ngawo ngesenhlanhla. uyabona sinenhlanhla ugqoka amazaza yabona ke buka yabona ke piece leli Engimthengele lona Mosi. Gqokise enye intombazane. Ngofuna ukuthi hawo. Mele bazi if uzoyenza lamanyala lawa. Yini manje kwenzakalani? yini Khuluma kwenzakalani? ufuna mo Unamo. Khuluma iqiniso bani sinenhlanhla? bani wena usinenhlanhla yenzani code lithi lapha fake emoji ebrinjolo Washa. awuthami ubani sinenhlanhla so nina sister njengoba nimbone lokhu Ukuthi uJuly yabona manje sengitatazela. utatazeliswa yini Awu. amangakho akutatazelisayo Okay, so wena nothando Netflix and chill.
Uthanda ex yami. Manje nenzani? Ufunani? Le number nje isafunani. Nichilelani, Ngikhuluma nayo. nichilelani. Netflix and chilelani. Akuchileki nabo. Ayikho TV ku Netflix ayikho. Akana umuntu. Hayi yabona le angiyazi mina leyo muntu akangiyazi. So uchilelani nathi kanti uzofuna iNetflix and chill naye. Why you greedy so kanti? Why you the greedy? Yeah. Greedy wena. So greedy man. Greedy ngoba uphethe 2 usafuna more. Hey. Awunomona wena. Ungavuma wena ukudla ipapa namasi langa. Uthi Hayibo. Yini manje masinganyisa? Manje nje. Shayeni. Shayeni. Ngijwayele nje kabi thina. Uzongigulisa ngempela lona. 3 yonke. Ngijwayele nje kabi. Efethu. Ithengwe imali yami. Musilokhu ugoloza nangoba lamantombazane azovela kufuqe ngeimpama. Ngizobayeka bakushaye mina njalo. Niyase sozoqhubeka nithande nalo njengoba nimbona lo ukuthi Angeke. Yo. ya. Ginger. Uyapi? Uthini? Ufuna ukukhuluma ini? Uyenzani naye? Uyaphi? Wenzani? Ukhulumani? Wenzani naye? Uyenzani naye? hayi ukuthi ngiyahleka. Uyenzani naye? Umusa yahluleka. Wenzani? Hawu. Naye. Wenzani naye? Wenzani naye? Why you greedy? Awuthembi. Wenzani naye? Sister, ngicela nehlisa umoya. Nyekeni mamshaye. Awuthembi. Ngabe yaxolisa nje kuphela mnyekeni sister ngamshayi. Ngamshaya kuvumele ngizosho ngibayeke bakugaxa impama. Na angithamba wayo greedy so ngabe yaxolisa ukuthi uyabadla labantwana. Udla uthando, udla nalo omunye futhi ubani sinenhlanhla. Sinenhlanhla. Xolisa. Eshaya ngiyaxolisa man. Ngokwenzani? Ukuthi ngidlala ngani. Ushele kanjani kanti? Kanjani? Ukuthi ngidlala ngani. Awudlali ngabo. Awudlali ngabo uyajola wena thani ngiyaxolisa ukuthi ngijola nomunye umuntu owesithathu engam-introduceanga kulento yami. Mara bayazi angithi bahlezi banayo iphone yami mara nina. Bayazi ini? Bazi ini? Ngiyaxolisa. Okay sharp. Ukuthi manje uthi Wena amagama mfethu- sinenhlanhla. Wena mfethu usuzuthi amagama khona kwi-ID osinenhle. Why wenza kanje? Yini ngathi appreciate le mpahla oyiphethe? Ngiyaappreciate kakhulu. Ithathu Why futhi. wenza careless kanje? Hayi. At least uyisebenzisa i-condom wena nosinenhlanhla. Condom ke at least ke mfethu ke. At least mhlawumbe azokuxolela i-condom. Hayi size yami ayikho. Ha manga. Gaga damn it. Says yakayiko. You lying bastard. Ngeke. Ngeke dog. Kwenzakalani? Says yakayiko dog. Fucking plastic ke. Fuck plastic esikwa boy. Skun. Fuck uvesele imphambili isikhali. Fuck it. Senifoma bafethu enizonilimaza lo guy. Ngibhore. Now king Uyanyanyisa nje. Ungazongibhora wena. Ha, ungazongibhora ungizongitshela ukuthi ngiyabhora la. Ubhorayo la. Na umuntu ezobhorekela kimi. Ha. Says yakayiko is crazy. Ngizisa nonke. Oyibo. Ha! Oyibo. Ha! Oyibo. Then wena wakuhlanyisa kangaka. Hayibo! Hamba naye buslo. Hamba naye buslo. Ubuzo zathi intombi zakhe futhi. Pressele esihlahleni. Hadaye, sokususpicious. Press enye indoda. Sazoqhuba intshole nalo nje behlanya. Uyapi? Basalo namanje. Mfethu, anithathe into umuntu nambe naye. Asasihlanyisa. Hawu. Phambi kwentombi zakhe nokwenza Ayikho dog. lento. Sazoqhuba intshole nalo mfana njengoba nimbona ukuthi uyalo. Nayi phone yakhe Musa. Cela umnike mfethu. Ningo kwenzakala. Anyways, Rain the Cat, thank you guys for tuning in. We'll see you in the next episode. This one was crazy, dog. I'm just chutela 2, boy, with another 2. Ufunani. I'll see you in the next episode and let me know it's called up. Should I have added 2 instead of 1? But I'll keep you updated. We'll see you in the next episode. Thank you for tuning in. Peace out.